Hawu, sanibonani wey'ngane zakwethu, ngibingelele bafowethu. Bafowethu, ngifuna manje ngithi nazi iy'ndaba nje ezingazinhle ngabafana bethu esababolekisa kwisiwelele okuwuSamkelo Zwane noHappy Mashiyane. La bafana laba babolekisiwe-ke kusiwelele, kodwa kubukeka engathi i-game time azange baze bayithole sekuze kuphela isizini. Ngicabanga ukuthi baba nama-appearance mhlampe uma ngingaphosisa amabili mathathu lapho kwagcina lapho. Kuney'ndaba-ke nje ey'velayo ezithi-ke isiwelele sithi-ke la bafana laba singakhona ukubathatha only if baba ngama-free agent, yabo. Ukuthi babathenge kwi-Chiefs into engeke ize yenzeke leyo, yabo. Bangabathatha kuphela mase beyi-free agent, yabo. Okungendaba nje ekungezinhle-ke lezi ngoba phela sinokufisa nathi siyi-Kaizer Chiefs ukuthi abafana esibabolekisayo bafike benze kangcono emaqembeni ekusuke kubolekiswe kuwo, yabo. Kodwa kuyindaba nje ey'ngezinhle-ke nje, yabo. Njengamanje nje abafana azange bathole game time ebesinethemba lokuthi bazoyithola i-game time bebuye sebevuthiwe kithi, kodwa cha, kuyiy'ndaba ey'ngezinhle. Okuyisifiso sami ukuthi i-Chiefs kwakumele la bafana ibabolekise kuZwane, kuSuthu, yabo. USuthu kuphela belingapheka la bafana bebe-right, bevuthwe ngendlela esiyifunayo, yabo. UZwane bengeke bavalele phandle la bafana, ebezobasebenzisa ngendlela elungile, yabo. Kodwa-ke bakhetha ukubasa le kwisiwelele. Lo coach lona-ke uvele wathi-ke cha, yena uzobathatha kahle mase beyi-free agent. Engicabanga ukuthi sobe sesiluzile-ke kakhulukazi futhi kuSamkelo Zwane ewumfana osasemncane kakhulu. UMashiyane yena ubile kwi-Kaizer Chiefs, engicabanga ukuthi mhlampe naye usegijimela ko-26 uMashiyane, yabo. Bobabili badala baku-AJ one, babengashiyani kakhulu, yabo. So nje eish, kuyiy'ndaba ey'ngezinhle engicabanga ukuthi i-Chiefs ayibabuyise i-Chiefs ibabuyise le kumaZulu, ibase le kumaZulu ngoba ngicabanga ukuthi uMashiyane siyamdinga futhi uMashiyane lapho ku-left back ngoba asiqinanga ku-left back bafowethu. Ngaphandle kokuxhaphazana siyamdinga ukuthi azoqinisa u-number 3 wethu lapha, yabo. So nje i-Chiefs ayicabange kahle ingabadedeli labafana lapha ngoba sizoya e-Africa sinemidlalo eminingi next season, eminingi kakhulu bafowethu. So ngingazi ukuthi wena ubona kanjani lapho, kodwa imidlalo esizobe sinayo next season izobe eminingi ngale ndlela le. So nje iy'ngane zakwethu kungey'ndaba nje ey'ngezinhle neze lezi zingiphule nje umoya uma ngiy'thola ukuthi hhawu la bafana bathi bazobathatha babe beyi-free agent kuphela. Ngibonge iy'ngane zakwethu.